Viva President Jacob Zuma, viva! Viva! Ayeye, what hundreds, ayeye! Ayeye! Ayeye, what hundreds, ayeye! Ayeye! Ayeye, Mbuya Zifiti, ayeye! Ayeye! Ayeye, Mbuya Zifiti, ayeye! Ayeye! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Awethu! Amandla! Ina mntomnyama kuzolunga qina! Qina! Ina mntomnyama kuzolunga qina! Qina! Bambelela Youth League, bambelela! Bambelela! Bambelela Women's League, bambelela! Bambelela! Bambelela PCC, bambelela! Bambelela! Bambelela Mkhonto Wesizwe, bambelela! Bambelela! Amandla! Awethu! Awethu! Amandla! Comrades, kanye nomndeni wakaThabethe la sikhona siseTafelkop eChibini ngaphansi kwa100 ngaphansi kwesikhompizi zone. Comrades, isitheme sihamba umbuyazi VD sisebenzela umphakathi safica isimo sala ekhaya singekho right. So masifika sakhuluma nomndeni wabeka ikhalo zabo. Okay. As MK Party sihambisana nePCC okuyinhlangano yabahlali ebhelela kakhulu abahlali base South Africa.
sibonile ukuthi kufanelekile ukuthi la ekhaya kube khona isupport esibanikayo. Uma ngizoyilanda way back la ekhaya bahlala kulendlu kuphela. Bayi6 kona nomntwana omncane. Kunjengoba nibona comrades. So namhlanje sizothi sizobuyisela ubuntu ebantwini. Umndeni wakaThabethe sizobuyisela ubuntu kunina njengabahlali base South Africa. Thina siwumkhonto wesizwe siphinde sibe inhlangano yabahlali PCC ekuyiyona imela abahlali la ezweni lethu. Namhlanje sizothi eyikhalweni naniyikhalile nakho esikwazi ukuthi sinilekelele khona la eminyango khona imbhede u2 siyabona imbhede la ekhaya into engekho ikhona imbhede u2 khona izinto zomdlalo ukuthi nilale khona izitsha zasekitchen amabhodwe yonke into khona ukudla yonke into ongayicabanga khona ubulaka esibokulala so nje sizothi siyamthanda ngiyacabanga ukuthi nani ngiyawuthanda umkhonto wesizwe okhulumayo ucoordinator weVD kodwa njengamanje ngizonika umholi uSimuntu Ngisha. Comrades Mandla awethu amandla my comrades lokho esikwenza namhlanje kuyangijabulisa kakhulu kuyangijabulisa kakhulu my comrades ngoba umndeni waka Thabethe nabantu abala nathi akukho la sithatha khona kunzima kodwa sinikela ngamandla ethu wonke ukuthi sibe ukuze sikwazi ukuthi sinilwe Ntombendala ngoba anisenawo amandla thina sisenawo amandla esinithembisa kona ukuthi sizogijima ngoba umongameli usithumile ukuthi asigijime sibabheka abantu bakho ukuthi baphila kanjani. Ngiyakujabulela ukuthi umongameli ukwazile ukukhiqiza ileadership enebindi noma kunzima kodwa ikwazi ukuhlanganisa into efana njengale eyenzeka phakathi komuzi esingaqali esingagcini futhi into eyenzakalile la kube ukuthi noma uhulumeni kade eyikhipha izindlu kodwa kwaba khona ukuqophololo kulabo baka ANC ngendlela akade sebebhalisa ngakhona ilist akade benawo ama comrades omkhonto wesizwe asukuma athi angeke kusenzeka lokho njengamanje ngoba umkhonto ukhona ahamba usilungisa sonke leso simo leso. Ngithe nje ngiza ngalana ngabona omunye nje umuzi ngapha emanqamula ngithi omunye okhona esigungwe sa ANC imqhaso mbili manje ekhaya wawubo kodwa uma ubheka isimo sala ekhaya kade nihlala kule ndlu ninodwa nihlala kule ndlu engaka bathi abantu benemizi baje babe nemqhaso mbili okusho ukuthi kusenzima kakhulu. Umkhonto wesizwe ke iyona nhlangano okuyona ezolungisa sonke leso simo leso. Ngomkhonto wesizwe unakho ukuthi wena wala eTafelkop mhlawumbe uzosenzela ngabantu bala eTafelkop ngile phansi ezwebofu leadership ile endengezi uma ibona into wrong lapha iba inayo irath okuyoquestion ukuthi wenzani manje ngoba ngiyona into esithume yona leyo ukuthi asiyenze ngendlela umkhonto wesizwe osebenza ngakhona. So siyabonga kumphakathi wonke wala endaweni yasembuyazi 100 wonke namaphethelo umkhonto wesizwe uyaphila umkhonto wesizwe yona inhlangano ezoshintsha impilo zabantu kumphakathi wase South Africa kuma comrades wonke wonkana khona asisukumeni ma comrades abantu bakithi bahluphekile and badinga thina badinga ubuholi bePCC badinga ubuholi beMK Party ukuthi buphume bubalekelele ngayo yonke indlela abangalekelela ngakhona. Sabonga kakhulu ma comrades uNkulunkulu anibusise. Amandla awethu amandla.